Igama lami uSimangaliso Sam Smith Alfred Ndlovu. Ngina 33 years old ngiphuma la eBloemfontein. uSimangaliso uweya 890 pounds kodwa yena uyakwazi ukusukuma futhi uyakwazi ukusebenza ngesisindo sakhe akafani nabanye abantu abalingana naye. Mina mangivuka ekseni mina ngenze show ukuthi breakfast yami igcwele isisu ngoba ilanga lonke angisasukumi embedeni. Lokudla lokhu engikudlayo everyday mangivuka ekseni ngoba ngilamba kakhulu mina as umuntu, so like mina ngenze show ukuthi ukudla engikudlayo ekseni yanginela for iviki lonke. uSimangaliso uthi akahlabeki indawo futhi akanamsebenzi uma ukudla kuyaphela manje. Usaphila esikhathini samanje uzobona amaqhubeka isikhathi ukuthi wenza kanjani. Mina mangilambile anginandaba ukuthi noma kusele force la kunomntana olambile lo mntana loyo anginandaba naye ngamugwaza ngoba ngimgwaza kodwa umele ngidle ngiyadla lo mntana lo uzozibona mangilambile angicabanga nokucabanga. Eminyakeni edlule uSimangaliso ushawe ama-heart attack ay-19 ama-stroke ay-4 futhi uthi kudala aphethwe yi-high blood. Ngenxa yesize yami ngifila ngathi abantu abaningi bayangijaja before bangazi and lento le angiphathe kahle ngoba angisafuni ukuphuma ngaphandle ngoba ngisaba ukuthi abantu bazongibona. uSimangaliso uthi ukudla eMcDonald's nama-Kellogg's kumenze afile less insecure ngempilo yakhe nangeweight yakhe nokuthi ukudla lokudla kumehlisa isizungu futhi kupha impilo yakhe iminingi. Mina eMcDonald's comfort food yami nakonke lokudla embedeni angikwazi ukuphila ukudla lokhu ngoba ngizofa. Abantu abaningi bahlezi bathi ngidla njengengulube anginamsebenzi mina bona bahlangana ukuthi ngidla njengengulube umlomami nomlomabo bazongijwayela kabi mina. uSimangaliso uthi walahla umndeni wakhe ngoba bebangamniki ukudla ukuzomgcwalisa isisu. Unomngane oyedwa omsizayo ngesituation yakhe yokudla. Chomi, yo imancane unjani? Ya ngathi wena? Ya nami ngayitholile ukuba delivery ngenzele wena. Ya ngitholile Chomi ngiyabonga bengilambe into bengilambe yona hashe ngisizile ngiyabonga. Chomi yazi ngeke ulambe ngikhona. Ngeke ulambe ngikhona ngoba mina zonke ngisaphila isisa kuzohlezi sigcwele. Yo angizoqeda lokudla lokho anginacho choice ngisalambile. Khona manje angaqedi nemali ngisalambile ngiyabonga kakhulu Chomi ngathi bengayenzani ngaivongekho. Azokodela itebe nesikhona uzoshawe ngistroke sharp. Ya sharp.